Iqiniso ukuthi amajaji enkantolo yomthethosisekelo angamaqola, izigebengu noma bahlulwa umsebenzi. Iqiniso. Bonke abahlala ezweni lihunyushwa ngamabomu ngendlela ephambene ukuze kukhishwe izakhamuzi. Ake ngikunike ubufakazi, cabanga lokhu okulandelayo. Kunye. Uhlaka. Bheka isikhathi i-Freedom Charter eyakhuluma, bhalwa ngaso. Isikhathi emlandweni. Isikhathi se-Cold War. Amazwe ayenobuzwe obukhulu. Ukungena nokuphuma emingceleni kwakulawulwa kakhulu kuqashwe kubhekiwe. Kubili. Isitatimende senkinga. Abantu abamnyama abanalo izinga lobuzwe kanye namalungelo obuzwe. Siyavumelana kuze kube manje. Kuthathu. Isixazululo. Amalungelo alinganayo kubo bonke abahlala kulo izwe. Lokho kwakukhuluma ngabantu baseNingizimu Afrika kuphela. Ngikwazi kanjani lokhu ngokuqinisekile? Ngoba lo mbhalo wawubhalelwa izwe. Babengaxoxi nge-UN Charter noma umthethosisekelo we-United Nations. Futhi wawungewona noma owase-African Union. Iqiniso. Wawungewona umbhalo wenoma yiluphi uhlelo lwamazwe. Ngikunike ubufakazi bami. Manje wena ngikhombise lapho kukhomba khona, noma kufaka khona umhlaba wonke nabafokazi. Uma ungakwazi, khona-ke kufanele uvumelane nami ukuthi amajaji enkantolo yomthethosisekelo angamaqola, izigebengu noma bahlulwa umsebenzi. Abafanelwe umsebenzi. Downloada uhlelo iPhumo mahhala futhi uthole amaqiniso amaningi ngalo hulumeni wobuqulu. Ubandlululo aluzange luphele, lushintshe indlela.